Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ngesonto ngithe mangenza ivideo ngafaka le post oyibona ku screen sakho. Esihloko sithi interference with law enforcement officials' duties is an offense. In terms of the Criminal Procedure Act, it is an offense and a prosecutable act to obstruct, hinder, or resist law enforcement officer in the execution of their lawful duties, for example, by resisting arrest or physically preventing an officer from performing a lawful act. Ukuphazamisa nje iphoyisa lenza umsebenzi walo kuyicala futhi yabona nje abathi the prosecutable usho ukuthi icala ongaboshelwa nalona, ungaboshwa for ukuthi uphazamise iphoyisa lenza umsebenzi walo. Ngapha eNorthern Cape amaphoyisa amabili kunendoda aboyibopha, kwase kuba khona abafowethu ababili abaliphazamisayo leli phoyisa. Ngizokucaphunela ivideo yakhona bese ke sixoxa ke ngokwenzekile emveni kokuba sekwenzeke lesigameko. Kodwa njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi kulicala ukuphazamisa iphoyisa lenza umsebenzi walo, kuyicala ongaboshelwe bangakucharge uboshwe uyojika enkantolo ngenxa nje yokuphazamisa iphoyisa ekwenzeni umsebenzi walo. Njengoba ubonile ukuthi lo muntu oboshiwe asilazi icala lakhe noma asilazi iphutha lakhe, kodwa usemotweni futhi akafakwe nozankosi. Ngiyasola ukuthi ubephuzile, ngiyamsola angisho ukuthi ubephuzile. Akafakwa ngisho amawozankosi ama-handcuffs. Usemotweni, amaphoyisa la afuna ukwenza umsebenzi wawo, naba-ke laba abaphazamisayo. Yilokho ebengikhuluma ngakho, kuyicala lesenzo nje kade besenza siyicala. Angakafiki la ukuthi baze khona bashaya iphoyisa. Yabona nje lo usekhanda icala belingaqondene naye. Bekuzoboshwa umuntu oyedwa kodwa manje sekuzoboshwa abantu abawu-3. Ukube nje balandele umthetho, bavumela lo muntu waboshwa, bafonela ummeli wabo mabe nommeli, waye epolice station wachargewa, ngabe yonke lenkinga sebekuyo manje abekho kuyo. Ntambama kuphume imbiko ethi 2 men aged 20 and 21 have been arrested in Kimberley for assaulting a female police officer while she was performing crime prevention duties. The suspects now face multiple charges including assaulting a police officer and resisting arrest as authorities continue to uphold law and order in the area. Provincial Commissioner we South African Police Services in Northern Cape, Lieutenant General Koliswa Otola, usezixekile lezenzo senzekile sokuhlasela kwesifazane lo constable during crime prevention duties.
lapha eKimberley CBD. Kwividiyo le ebade ngikudlalela yona, indoda iyabonakala imshaya lo wesifazane obenza umsebenzi wakhe. La madoda amabili aboshiwe khona lapho uma kufika lawo amaphoyisa afike ngeveni. Amacala la madoda abhekene nawo: assault of a police official, resisting arrest, defeating the ends of justice, and malicious damage to property. Athi lo wesifazane oyimember ye-SAPS uthole nje ama-minor injuries, kodwa-ke usathola i-medical attention. Bathi futhi wona lama-member attenda i-counseling, i-debriefing session from SAPS Employee Health and Wellness, ebizwa nge-FHW Unit Expert. Baqhubeka bathi Lieutenant General Otola has strongly condemned these attacks, warning that SAPS will not tolerate acts of violence against its members. Base bemcaphuna-ke uthi no one is above the law. Those who attack our officers will face the full might of the law. An attack on police officials is a direct attack on the state. Close quotes. La madoda awayobhekana nengalo yomthetho ngoba ukube badedela isimo senza indlela besenzeka ngayo, ngoba lo muntu besengenile emotweni, le phoyisa laze la uvala umnyango ukuthi besinkinga ikuphi-ke kwazibona bayoziphendulela enkantolo. Ukuthi nje ngoba i-South Africa esiphila kuyo inomthetho, futhi umthetho wakhona uyabavikela kakhulu abantu esigabeni samalungelo. Ukube ngabantu nje abashawe ngamaphoyisa, besizobona yonke inhlobo yama-commission o human rights nani kukhulunywa kuthiwa no lento eyenziwa amaphoyisa no-IPD ngapha bebezowagijimisa amaphoyisa bowabophe. Inkinga nje kunemithetho ephinde wanqunda amaphoyisa amandla. Yazi ngafika eSwaziland, uma ngifika khona ngabona amaphoyisa ayengaphethe ibhamu, ngabona amasosha. Bathi abantu bakhona awadakelwa la maphoyisa, wadakelwa ngakuwo nje uzozibona ufana nobani. Sesekuyindase yase-Northern Cape, bathi i-operation eqale kusuka ngomhla ka-29 kuSeptember kuya kumhla ka-5 ku-October ilidele ekuthenini kuboshwa abasolwa abawu-280 abalinked to property-related crimes, serious violent offense and drug-related activities. Bathi multidisciplinary law enforcement teams enforced the authority of the state through visible policing activities, which includes the search of 2,941 vehicles and 7,503 individuals at roadblocks and vehicle checkpoints. Ama-compliance inspectors nabo futhi bahambile bayobheka ama-informal business, i-scrapyard, ama-liquor outlets kanye nama-second-hand goods dealers, okubalwa kuwo lawa aba-operator ema-mine nasemafama. Ezimbalwa iy'ndawo lezi ezidayisa utshwala kodwa ezinga-comply zivaliwe, and iy'nyathelo ezidingekile nebezifanele zithathwe lapho zithathiwe during leyo operation. Amaphoyisa-ke athole iy'nto ey'ningi lapho ezingasetshenziswa uma kwenza ubugebengu. Kwatholakala utshwala, zinhlamvu, imali, iy'khali eziyingozi, ama-drugs kanye namakhebulu wekhopha. Uma sidlulela phambili ngapha e-Western Cape, amaphoyisa athole ibhamu, zinhlamvu, kwase kuboshwa abasolwa abawu-14 kuy'gameko ezehlukahlukeneyo kusuka ngomhla ka-2 ku-October kuya ngomhla ka-5 ku-October. Babachaja-ke labo bantu on firearm and drug-related charges. Labasolwa laba baboshiwe belindele ukuthi bavele enkantolo izolo ngomsombuluko ngomhla ka-6 ku-October. Ngenxa yokuthi leya ndawo ihlushwa yilento yama-gangs, uma uhlala lapha ngiyacabanga ukuthi isibhamu uyadinga ukuba naso ukuze uzivikele, ngoba indawo vele ehlushwa ama-gangs. Amaphoyisa wakhona awasizi ngalutho, awasiphela ayikho yintsha lento. Njengoba amaphoyisa eqala manje nje ukusebenza nakubabopha, kodwa kunokuthi zehle ley'gameko zokudutshulwa kwabantu azehli. Into engiphatha kabi
ile yasho u-18 ukuthi ezinye zalezi ibhamu ezibulala abantu khona laphaya ziphuma kuwamaphoyisa. Nansi into engiphatha kabi ngoba u-18 washo kwishow kaPenwell wakhuluma wathi impela uma engathola ithuba abizwe kwikhomishini uyofika achaze ngoba uyazi ukuthi ezinye ibhamu iphuma lapha epolice station, iphuma emaphoyiseni lezi ey'bulala abantu lapha e-Western Cape. Masibheke udaba elingelokugcina luthi SAPSGP Chlorokop, a total of 245 suspects were arrested for various crimes within the Ekurhuleni policing precinct over the weekend, from Friday afternoon, Ngay 3, until Sunday morning, Ngay 5, with a total of 6 illegal liquor outlets shut down. Among the suspects, 140 were arrested by detectives in the district policing precinct during tracing ops, which started on Saturday, the 4th of October in the morning until afternoon. A further 84 suspects were arrested for contact crime, 11 for contact-related crime, 6 for property crimes, 28 for other serious crime, and 15 for GBV-related cases. Sibambe le video. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Bengikwazisa nje ngalezi zinto ezenzekile over the weekend. Umsebenzi wenziwe ngamaphoyisa over the weekend. Ukuboshwa ke kwabantu abaphatha izikhali kanje kusho ukuthi kukhona umphakathi osuzophumula ngoba kukhona indawo kungaphumeki kuzo maqala kushona ilanga ngenxa yabo labantu laba babamba abantu inkunzi abanye. So nje siyabonga kuma operation ahlukahlukene yamaphoyisa. Ukuboshwa kwalabantu kusho ukuthi umphakathi uzophepha. Mina nawe sidibana kwivideo elandelayo, ngiyabonga.